Alright, ngikubingelele-ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel awenza kanje mntana sekhaya awulike ivideo bese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel ungaphinde-ke uciphe izi-notification bell ukuze uthole ama-notification-ke uma kukhona-ke ivideo esiyifakayo. Sekona-ke ama-transfer rumors akhona-ke kuyona-ke i-Betway Premiership zokubhekela-ke nje laphana-ke kwezimnyama i-Orlando Pirates. Ngenyanga edlule i-Orlando Pirates yamemezela ukuthi-ke umqeqeshi uJose Rivero engathi-ke isizini yakhe yokugcina ephethe-ke lona noma-ke eqeqesha lona-ke iqembu leBhakabhaka. Kuthiwa-ke baningi abaqeqeshi-ke impela-ke abalingwa ekuthenini-ke mhlambe-ke omunye wabo engasithola-ke eqeqesha-ke lona iBhakabhaka. Singabala-ke oRolani Mkwena kanjalo-ke noPitso Mosimane noma kuPitso Mosimane eshaya amakhala leyo ndaba uthi-ke nje yena azikho ingxoxo between yena ne-Orlando Pirates-ke sekuyena-ke futhi-ke laphana-ke uRolani Mkwena okuyena impela ongathi-ke umataniswa nakho ukuthi-ke uzobuya ezoqeqeshe lona-ke laphana-ke iBhakabhaka. Orlando Pirates-ke former goalkeeper uMonep Joseph-ke usephawulile ngalolu daba, wathi nje yena akakuboni-ke kuwumbono omuhle ukuthi-ke Orlando Pirates ilande-ke yena-ke uMkwena since-ke eseke waliqeqesha-ke iqembu phambilini-ke izinto ezangahamba kahle. Yena nje akulindele ukuthi-ke Orlando Pirates mhlambe iqashe-ke umqeqeshi ongakaze enhlobo aliqeqeshe iqembu-ke lalo-ke laphana-ke iBhakabhaka ekubeka yena-ke laphana-ke uMonep Joseph oyi-former goalkeeper yayo-ke laphana-ke i-Orlando Pirates. Ngifisa ukwazi ukuthi kutheni uphawula wakho like ivideo bese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel. Mina nawe asihlangabezane kwi-comment section, nisale kahle.